Wengenza wethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzo zonke indawo la kuzofunywa khona le video igama ngumsizi aka Inkosi yo-Art. Mina mabaqangwe kule channel qinisekisa ucinzele subscribe thola zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel. Indaba ke trender noma ke hamba phambili ezika Natasha ke lapho umele khona Obala ke inkundleni zokuxhumana make lapha ke kwikhasi lakhe le Instagram la veze khona ukuthi yena ke noThembinkosi Lorch sebe decide ke ukuhlukana owenganza kwethu. Wayesethi ke bezoqhubeka abangani kodwa ke ngakwezothando cha wenganza kwethu sekuphelile. Wayesethi ke I'm looking forward to this new chapter of my life. Wayesebhala ukuthi #new beginning. Mina ke ngina yothi ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba noma mhlambe uNatasha wenze kahle ukuthi ephumele Obala ezinkundleni zokuxhumana eveze ukuthi yena noLorch phakathi kwabo sekuphelile. Ngabe mhlambe wenza into egrand ngifisa ukuthi ngizuvo lwakho nombono wakho. Ungakhohlwa ucindezela subscribe uzothola zonke izinto esiyipostayo kuyona ke le channel yethu ehamba phambili. Mina sengiphuma kanje.